Yeah. Okay. Thank you, sir. Sharp. All right, sharp. Okay. Noma ngizocela ukuthi ke la ngi-introduce i-brand ngokwe mangiqala nje i-slogan sami, then ngisho something bese uma sengibingelelile bese singena kukho. Okay, no problem. Yes. Okay, siyabingelela bazalwane igama lika Jesu Kristu. Sibonga kakhulu ukuthi ningene nathi lapha. uNkulunkulu alibusise ke anigcine. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu nangani ekutheni njalo masine episode niyeza nibe ingxenye yayo. Siyabonga kakhulu ke bazalwane bami, uNkulunkulu angigcine ke anibusise ngesibusiso esicebileyo esinganezeli usizi. Sho njalo izwi lenkosi lithi the blessing of the Lord add no sorrow. Yes. Asinezeli usizi isibusiso senkosi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Before we start our show, kuyinqubo yethu ekuthenini ukuthi si recognize ubukhona buka uNkulunkulu, ngoba ngihlezi ngisho ukuthi mawumzalwane ukule platform usendaweni right kakhulu because le i-platform yabangcwele. So ke siyabonga kakhulu bafowethu, thank you so much for your time. Ngiyacela ukuthi mhlambe ke si recognize ubukhona buka uNkulunkulu kule ndawo. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ungcwele uphakeme. Yes, Lord. uNkulunkulu onamandla uphakeme kunezintaba. uNkulunkulu wethu oyingcwele kanjalo nemicabango yakhe ijulile kakhulu, uthando lwakho lubanzi. uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we honor and we love you, Father, in the name of Jesus Christ. Father God, we thank you. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu oyingcwele, vula ke namhlanje indlebe zethu zikamoya ukuzwa izinto zakho. uNkulunkulu wethu onamandla, the mysteries ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu oyingcwele, sibonga umusa uNkulunkulu wethu onamandla ngegama lika Jesu uKristu waseNazaretha, Baba wethu oyingcwele, wena okhuluma kushunqa izintaba ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, wena wedwa uNkulunkulu onamandla, uzwi lakho elihlokoma njengamanzi amaningi. uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, wena wedwa obatshazwa izizwe ngezizwe. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngaphansi komhlaba alikho elinye igama uNkulunkulu wethu oyingcwele elithenjiweyo. uNkulunkulu wethu oyingcwele lavela emazulwini. uNkulunkulu lihle, siyalithanda, siphila ngalo. uNkulunkulu wethu onamandla, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Baba wethu oyingcwele, in Jesus mighty name, amen. Amen. Hallelujah. Prophet. Hallelujah. Nepal, man of God. I know all is well, man of God. All is well. All Yes, is well. All is well. All is well. Thank you so much. Ukuthi uzoba lapha futhi nathi kulolu suku oluhle. This is a beautiful day, the day that the Lord has made for us to be glad and rejoice in it. Ngiyanibonga kakhulu. So ngiyacela nje nawe lapho biza nabanye. Yes. Share this episode for the glory of God. Ngiyacela nje ukuthi watch and share, watch and share, watch and share, watch and share. So ngiyacela kakhulu, and if bonga ka subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Sinayela umpostoli TJ Gumede, all the way from le kwamhlabe yalingana nginomkhaya la nami, ngoba nami njalo ngisuka khona lezweni lakithi ezweni elikude sila kwaNdonga ziyaduma la khona zonke lezi ndaba eziphuma khona. Man of God, siyabonga uNkulunkulu ngawe namhlanje sila futhi nawe once again. Yes, baba. Kwathi uneslogan. Yes, baba. uNkulunkulu akupha sona. Yes. Konje lisithini? Slogan baba, ngiqale ngibingelele emakhaya. Yes sir. Abazalwane nje bonke siyabingelela egameni lika Jesu. Slogan engihamba ngaso baba ngasinikwa inkosi through umsebenzi wami. Okay. Slogan engihamba ngaso sithi uNkulunkulu uvula indlela ehlane. Uma ngithi uNkulunkulu uvula indlela ehlane ngithini? Ngithi la kungenalutho khona. Nawe la ungacabanga ukuthi khona okusengenzeka, kukhona okusengenzeka.
Hey, khona okusengenzeka. Hey. So lo nkulunkulu ke uyivula ngempela lokho angikusho ngoba just nje ukuthi slogan but kwenzeka ngempela. Kuyenzeka futhi wangagcina lapho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu okhulumayo. Waphinde wathi my son hamba ngeacceleration anointing. Yini acceleration anointing? Ugcobo olusheshayo. Ugcobo olusheshayo lwenzani na? Lwenza ukuthi mina manje ngabeka isandla phezulu kwakho. Izinto ekakufanele zikuthathe 10 years sizokuthatha 1 day. Izinto ekakufanele zikuthathe 5 years zokuthatha 1 hour. Into ekakufanele ikuthathe unyaka izokuthatha 1 minute ngoba sihamba ngogcobo olusheshayo. Baze bayibuza abantu bathi abanye bangibiza umprofeti abanye impostoli. Bathi umprofeti yini indaba ugcobo lwakho lwashesha kanje? Ngithi hayi uNkulunkulu wathi asambe ngogcobo olusheshayo. Kwenzeka ngempela and kuyenzeka. Madoda. Yeah, kuyenzeka. And uNkulunkulu uyazenza zonke lezi zinto. That is why nama t-shirt ami nje back abhala ukuthi uNkulunkulu uvula indlela ehlanu. Mawubona nje leyo nto umprofeti uTJ loyo. Ama t-shirts akana isithombe sakho? No, ane logo. Ane logo yebandla. Yes, ane logo yebandla. Ngale ngemuva ibhaliwe ukuthi uNkulunkulu uvula indlela ehlanu. Nabantu ngiyabaphanana ke abasuke bayidinga. Ngoba iyakhuluma lento ngake nje ngadlula kwesinye isitolo engene nje kwesinye isitolo kwaba bazomnye umama. Wathi yo uNkulunkulu uvula indlela ehlanu. Yeah. Nala kungathi indlela ngeke. Nala kungenalutho khona. Lo mama kusho ukuthi ubabaza ngoba uyayazi lento. Kuthi ngempela uNkulunkulu uvula indlela ehlanu. Uma sengimbuza we mama uthi wathi umama ngiyamazi lo uNkulunkulu ovula indlela ehlanu. Ngathi ya usho yena impela. Injalo indaba baba. Bostelo wami namhlanje sesikhona la again ngesinye isihloko. Yes baba. Isihloko sani kwesithili ukhondolo. Ukhondolo. Kahle ikhondolo neziqalekiso ukhuluma ngeziqalekiso. Ama cases, different types of cases. Ake singene kusona. Yebo baba. Namhlanje bazalwane ngifuna sibheke lento mfundisi yama cases. There are 3 different types of cases. Okay. Case number 1 is generational case. Okay. Case number 2 is word or cast case. Bese isiqalekiso number 3 lesi sibiza ukuthiwa occult case. Okay. Okusho ukuthi all right angichaze one by one. Okay. Bese singene kuzo deep ngoba abantu kunzima baba. Ngothina njengabantu esisiza abantu nesibuye siprofete abantu sibona inkinga zabantu. So siyabona abanye abantu ukuthi babanjwe inkinga ama cases iqalekiso. Yes ngoba liyasho nezwi lapha ku Deuteronomy 28 likhuluma ngeziqalekiso baba. Lithi uma ulalele nokulalela izwi likaJehova uqaphela ukwenza njengokusho kwalo. Sure. Lithi iBhayibheli uyobusiswa. Obusiswe kungene nasekuphumeni. Bese liphinde liyasho ukuthi ku verse 15 wakhona uma ungalilaleli izwi likaJehova uyoqalekiswa ekungeneni kwakho nasekuphumeni kwakho. Bese liyabala izwi esizogxila kulo kakhulu ilelo baba. Okay. Ngoba vele sithinta yona indaba yeziqalekiso. Yes baba. All right. Isiqalekiso number 1 ngifuna singene asiqale la kunalento. Okay. Isiqalekiso number 1 i-generational curse. Yini generational curse? I-generational curse isiqalekiso esisebenza emndenini esisebenza from one generation to another generation. Leyo nto leso siqalekiso manje maze sihamba ngokozalo. Okay. Yes, sihamba ngokozalo baba. Intambo ende kalayini esebenza from one generation to another generation. Esomndeni nje sakwaGumede uma kwesakaGumede esakwaDlamini uma kwesakaDlamini. Into le emaqondana nalomndeni omunye umndeni awungene kuleyo nto. Into nje eqondene straight nalomndeni. All right. Ngicela nje ngifuna sibuke nama example ukuze abazalwane bayiqonde kahle lento. Yes. Sibuke nama examples zazo lezi ziqalekiso. Isiqalekiso esibizwa ukuthiwa i-generational curse lesi sasemndenini. Okay. Right.
isibonelo nje se-generational curse uthola ukuthi baba kunomuntu wala ekhaya ofebayo thothi nje noma kunogogo wala ekhaya owayifeba noma umkhulu wala ekhaya owayifeba kanzima uthola ukuthi uhamba zala izingane ngapha ngaphandle yonke leyo nto le uyayibona leyo nto le uthola ukuthi le spirit sakhe ngoba mina TJ ngigazi lika baba maningi amathuba ukuthi into eyenzeka kubaba nakimi yenzeka ngoba ngigazi lika bani lika baba okusho ukuthi lento ye-generational curse ihamba nanofuzo ihamba nanofuzo njengoba ihamba nofuzo kusho ukuthi ngiyafuza mina uyayizwa leyo ngifuzile okusho ukuthi isibonelo thothi lo mkhulu wala ekhaya wayefela babuza ukuthi lengane yalapha ekhaya lentombazana la ekhaya noma lo mfana wala ekhaya wafeba kangaka yini abathi hayi ufuzo uanti wakhe sure ngoba naye wayefeba vele shuthi into leyisiqalekiso kulomndeni okubona umunye umndeni fane poverty curse isibonelo se-generational curse kuneminye imindeni kahle kahle umuthi uyalandela uyahlupheka lo mndeni mawuthi ulandela back uyabona ukuthi kahle kahle abantu bakulomndeni vele babehluphe kushuthi insila yala ekhaya umkhubo omubi ongabusisekile oyenzeka la ekhaya ingakho abantu abaningi men of God njengabantu esisiza abantu ingakho yabo uNkulunkulu mathi phuma ezweni lakini Abraham phuma nasehlotsheni phuma nasendlini kayihlo akasho ukuthi akalahla umndeni kodwa uthi akaphuma emkhubeni yemndeni ngoba kunemkhuba enziwa emndeni engabusisekile engenza ukuthi wena mawuqhubeka uyikhomitha nemkhuba yakhona inkinga ezehlela bona nawe zizokwehlela sure zizokwehlela okusho ukuthi isibonelo lesi se-generational curse uthothi umkhulu wala ekhaya wayephuza utshwala strong hayi wayebuhlanga so lo mkhulu lo uma kade wayephuza into eyenzakalayo yini man of God ukuthi nabantu bala ekhaya bazophuza ingakho phela naleli demon ledlozi igcine seliyongena lingena lapho ukuthuthi ubani ubhemisa inemfu uthi ubhemisa umkhulu so lento ye-example uthotha abanye abantu like abafangani ngey'ngozi uma bafa ngey'ngozi abantu bala ekhaya uma bangamgwazanga uginqika ngemoto mangaginqika ngemoto bamdubule yini indaba ukhondolo lwala ekhaya ingakho nengozi yavalwa ngidila nazo lezo zimo lezo abantu abaningi sengibasize kakhulu kuleyo nto so ukhondolo lo operator kulo mndeni ingakho mase ukholwa man of God lamaketang lawa noma leli chain liyabreakwa ngithi ngizongena lapha ekuthenini ke ngiphuma kanjani kulesiqaliso sokuqala se-generational curse alright i-generational curse okokuqala baba kunezinto ekufanele uyikhiphe kuzo ezimkhuba yasemndenini mhlawumbe mfundisi wami ungabi kude kakhulu alright ngasondela ngesilungu yes so ezinye zezinto noma usizakala kanje one kufanele uyivume izono zakho baba ezingabusisekile ozenzile baba phela into yokuconfessa baba iyona eyenza ukuthi kwesinye isikhathi omunye umuntu akholuleke yes uyaconfess ezinye zezinto uyivume nanokuthi uwenzile izinto ezingayona intando kaNkuluNkulu baba kahle kahle ezinye zezinto uyayikhipha emkhubeni yakhona uphinde uconfess bese uphila ngeinqumo ezintsha baba yes ngoba leyo nto leyo uma uqhubeka wena uthi uyakholwa uyazi ukuthi baningi abantu abakholwayo ababanjwe i-generational curse uyaqhubeka uyakholwa kodwa inkinga ezehla lo mndeni nayo zisamehlela yini indaba uthe uma ngene ekolweni angabreak ama-chain that is why phela yonke into iqala ngokuthi umukele uJesu ngalesikhathi umukele uJesu usuke wenza i-covenant ngalesikhathi ingakho lithi iBhayibheli kepha bonke abamamukela uJesu wabapha amandla okuba babe ngabantwana baNkulunkulu labo abakholwa ekhaya ngamanye amazwi uma wamukela uJesu uthola ne-authority yokubizwa ngomntwana kaNkulunkulu ngamanye amazwi wena usunegunya lokubusa yonke indawo yempilo yakho nakwezikamoya
ngoba wena usungumntwana kaNkuluNkulu. So uma sowumntwana kaNkuluNkulu beke besolandela ke amanye ama procedure ukuthi wena sizakala ngoba ukwazi ukuqhubeka kuyicommittee nemikhuba yalapha ya kuyahlatshwa nawo phakathi kwenziwa lokhu nawo phakathi kwenziwa lokhu nawo kunezinto okungafanele uyicommittee kuzo mina nje ngakhululwe eMagetangeni yokhondo lomndeni mina family I'm the first one owaba nemoto ba sure I'm the first person because umndeni wami akekho ophumelela akekho umuntu oganwayo owesilisa kondolo kuyaziwa ukuthi lo mndeni uyahlupheka kodwa mina ngokuthatha uJesu kwanqanyula wonke lama chain ngaqala impilo I'm the first person engakholwa ngathatha into enamandla ba so ngisho ukuthi mawuthatha isinqumo ukholwa ulandela iprocedure yakho sibe sesiyabatshela ke thina abantu mase bafikile ukuthi okay ukuze ke mzalwane usizakala kuya ngokuthi umuntu isimo yiluphi ukhondolo kuya ngohlobo lokhondolo olumbambile baba bese siyakutshela ukuthi lolu mhlawumbe lobufebe lunqanyulwa kanje mhlawumbe lophuzo lunqanyulwa kanje mhlawumbe lokutshontsha ngoba khona abangenwe lo moya thotha umkhulu wakho wayentshontsha isigebengu naye lo uthotha ongena lo moya sikutshela ukuthi uma uyisigebengu kuba kanje siyakutshela lokho mase ofikile ngqo mhlamba ake sithini mhlamba ake sithi naku ngikukhondolo ke lotshwala mhlamba umuntu angayakwazi ukufinyelela khona la kamhlabeni ingane kodwa uyafisa ukubenefita kuyo le episode nje bebuka leyo tshwala sizakala kanjani lena baba ngeke ngikhuluma moyeni ngoba isensitive ngikutshela mase ofikile okay ukuthi ukuze uye kutshwala baba kufanele ulandele ini ngoba kunezinye izinto ezibucayi esingakwazi ukuyikhuluma moyeni kodwa mase ofikile wena ufuna ukuye kutshwala kunomunye ubaba baningi mina obaba engisonta nabo esontweni engikhonza nabo akabaphuza utshwala strong kodwa into abayenza basizakala bakholwa manje babamba lento engabatshela yona so umuntu ofisa ukuthi umprofeti mina ngifuna ukuye kutshwala uzoyithola inamba uzomfonela mhlambe khona kungakhona ukuthi ukuveze lapha mhlambe okukhondolo oluthile mangifisa ukuphuma kulo kungesikho ukutshwala mhlambe okunye ke okungakhulumeka lapha emoyeni okungakhulumeka emoyeni mhlambe nje angenza isibonelo okunye baba mhlambe nje in short okunye baba uyabona lento esinqumo sibalulekile baba isinqumo angikhe phezulu sibalulekile baba isinqumo ngoba mawunganqumanga baba ngakhe because lento isuke seyibusa kuwe so mina mawufuna ukuyeka ngiyakuthatha ngihlale nawe ngoba ezinye izinto ngeke ukwazi ukuyiyeka uwedwa kunezinye izinto ekufanele ngikwenze zona by force okay ngoba usathane mangena ungena kalula kodwa masaphuma kanzima so there is why masofikile kukhona la ngikufaka khona kodwa aye egqumeni ba kune procedure kaNkuluNkulu esilandelayo baba edinga isikhathi nesineke ukuthi ukuzokwazi ukusizakala ngoba masingayi ingadla isikhathi eside kakhulu uma ngayichaza one by one kodwa nje isinqumo sibalekile bese olandela lezi zinto esuke sikutshela zona ukuthi zilandele uba right abanye nje baningi abakholwa ukuthi bayeke utshwala because enye into vele isuke umoya iqhamuke ngokwespirit usuke vele kufanele sikunderstand idinga ukusizwa kuleyo nto mfundisi wami ubukhuluma nangenye uhlobo lecase mhlambe iloop olesibili yazi into engabalwa mfundisi wami ukusondeza isitulo alright ngoba ncanti isitulo isona sokwenza kube lula yes I thank you man of God yes so iloop lolunye uhlobo lokhondolo lolo besikhulume ngalo olwesibili yes baba yes ngifuna but it's fine ngicabanga ukuthi ku right yes iloop lo lesibili right olunye baba lwesibili ukhondolo bezokuthiwa iword or cast case okay yini word case isiqalekiso esakhulunywa phezu kwakho kwathiwa hamba juba bawukuchutha phambili
kunabantu abadaleke ngendlela ukuthi uma bake bakhuluma iyavaleka impilo yakho. Uyabona i-word curse kufana nomzali. Umzali makathi umzali kunesibusiso esibekwe kuye ukuthi akakublesse wena njengomntanakhe. So umzali makathi hamba juba bazokucutha phambili ngeke uzulungelwe lutho baba. Ngeke ulungelwe lutho ngoba kunabantu lithi izwi lapha kuIzaga 18 verse 21 ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Okusho ukuthi alivezi izwi ukuthi okholwa noma ongakholwa. Kodwa kuveza ukuthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Okusho ukuthi ulimi uyakwazi ukudala ngalo. Okusho ukuthi kunabantu abanye men of God uthothi ngathini bangena nabantu kuma relationship uthothi bangaphuma kahle omunye wakhuluma iqalekiso phezukomunye uthothi ziyaphila lezo iqalekiso kuye noma athi uyaqhubeka nempilo but impilo yakhe ayilungi ngoba kwakhulunywa phezukwempilo yakhe. Sure. Uyazi ukuthi izwi linamandla kanjani mfundisi? Izwi linamandla ngendlela ukuthi usho noma umuntu olikhulumile noma ngabe sofile liyakwazi ukuqhubeka lisebenze noma ngasekho. Sure. Izwi linamandla. Uyabona njengoba ngithi i-word curse. Ingakho lithi iBhayibheli la emlonyeni wethu njengamakholwa akuphuma ukubusisa nokuqalekisa. Uyabo? So akuphuma baba unamnandi. Fanele njengabazalwane siyabusisa thina sabizelwa ukudla ifa lokubusisa. So asikwazi ukuthi la emlonyeni yethu kuphuma ukuqalekisa. So okusho ukuthi i-word curse isiqalekiso lezi esikhulunywayo phezukwempilo yomuntu. Kuthiwa wena ungalungelwa yilutho into eshiwo phezukwakho. Kuthiwa wena ungalungelwa yilutho nangampela kube njalo. Yini eyenza ukuthi kwenzeke leyo nto leyo? Ingoba vele kunamandla la olimini. Abeko olimini. So ingakho phela yazi ngikutshele mfundisi ukukhuluma yazi ukuthi kunamandla kanjani ukukhuluma. Inyanga izongifakazela nesangoma. Uma sisebenzisa umuthi noma siyenzani before siwuthumele la esiwuthumela khona siyawukhulumisa baba. Okay. Uyakhuluma izwi phezukomuthi. Abize futhi igama lomuntu phezukomuthi. Even usho umthakathi baba makuloya uyalibiza baba igama lakho. Akhulume futhi yenzeke leyo nto. Yini indaba? Ingoba la olimini kukhona i-word curse isiqalekiso lesi esikhulunywayo phezukwakho. Uma sike sakhulunywa baba uyadinga futhi nakhona ukukhululwa. Uyayizwa leyo nto le uyadinga ukunqanyulwa lawo ma-chain. Amanye ama-chain ke baba anqanyulwa kanje alezo iqalekiso. Kuyabiza ukuthi umuntu owonene naye baba ubonane naye. Okay. Yeah. Ngoba lento ihamba isibopho kunezibopho zakamoya. Yes. Kunezibopho nje zakamoya. Kuyadinga ukuthi ingakho thina njengabazalwane sive sithi uma sesisindisiwe sifuna ukungayi kulomuntu esawonana naye siyolungisa. Kanti uyalungisa baba. Uyalungisa lapha. Awushiyi noma kanjani. Awuthi mina ngoba sengiyakholwa. Hayi cha la owone khona uyalungisa baba. Ukuze uma uhamba ivangeli lakho baba liqonde. Ungathi uhambe bakukhomba ngezizwana. Uyalungisa soke ingakho lezo iqalekiso kakhulu ziyadinga no angithi khona abantu nje njengamanje abaxabana nabazali babo. Bathe uma baxabana nabazali babo abalungelwa yilutho. Kubiza ukuthi leyo nto ayidingi prayer leyo. Leyo nto leyidinga ukuthi uyohlala phansi nomzali ubuyisane naye. Ikhulunywe lento kubiza ukuthi uxolise ngalesikhathi uthi ngiyaxolisa automatically kwelikamoya lento owayikhuluma phezukwakho iyaqaqeka baba ngoba usuka nezibopho kunezibopho zakamoya. Ekufanele ukuthi buyisana nalowo muntu loyo. Ne. Yes, ungathi wena ukumoya kunezinye izinto ingakho uJesu athi uma uNkulunkulu athi uma nithethela abantu iziphambeko zabo na kunalento umfundisi ebiza ukuthiwa ipersonal salvation. Yini personal salvation? Insindiso yala wena oyisindisa khona wena. Ayidingi Jesu ayidingi uNkulunkulu. I-role noma indima ekufanele idlalwe yimi. uNkulunkulu noJesu ufika adlala indima yakhe bese ashiyela mina athi nawe hamba la. Ingakho athi uJesu uma nihlala kimi nami ngizohlala kini. Uyabuka kunezinye izinto ezithi do this so that I can do that. Or do that so that I can. Uyayibona leyo nto leyo. Kunento athi uNkulunkulu yenza lokho ukuze nami ngenze lokho.
uyabo uma ungahlali kimi nami ngeke ngihlale kuwe uma ungathethelela abantu iphambeko zabo nami ngeke ngikuthethelele ngeke ngibatshele mina abantu abangathetheleli baba ukuthi abantu nje abangayenzi lento ye-forgiveness ngeke ngibatshele ukuthi ungawuthandazi lo mthandazo uma uthandaza umthandazo uthi baba wethu osezulwini uma sekufike kule ndima ethi usithethele amacala njengoba nathi sibathetha ngithi manje uthula ungasho ngoba uqamba amange emthandazweni ngoba wena uthi usithethelele baba amacala njengoba nathi sibathe kodwa wena uthethelele uyabo so le nto isho ukuthini ke isho ukuthi wena leso siqalekiso kufanele uhlale phansi kunezinye izinto ezidinga ukuthi uhlale phansi uyothi ngiyaxolisa uma uwonene nomzali wakho awudingi prayer lapho udinga ukuthi uyohlala phansi nomzali wakho ubuyisane naye akhulume isibusiso futhi isibusiso baba ngoba kunokhona isibusiso khona isiqalekiso isiqalekiso baba kusiyo lento abantu abayicabangayo lezi izinto engiyishoyo mina engithi ama word kunezibonelo zakhona futhi ake ngichaze isibusiso ukuze ngikwazi ukuchaza kahle lento yesiqalekiso isibusiso ukuthi ubani unemoto akusisi isibusiso leso ukuthi ubani ushadile akusisi isibusiso leso kodwa isibusiso into ejulile ongeke uzuyibona umuntu uma blessed man of God lokho ukuthi unemoto ushadile unomuzi omuhle kuzalwa iblessing ama-fruit yesibusiso ngoba uma ubusisekile man of God awusebenzi kanzima ukuze ube nezinto but isibusiso sona automatically sidlala indima yaso kanjalo nalezi zinto engiyibalayo ezinye kuzalwa isiqalekiso uyabo umuntu oqalekisiwe man of God noma ngathandazelwa ngeke ezenze ngeke umenze lutho umuntu oqalekisiwe noma ngathi ufaka ama-CV akalungele umuntu oqalekisiwe abantu bave bamnyanya angayezanga lutho ngoba kuphila ikhesi phezu kwempilo yakhe ngiphuma kanjani kulento kulento man of God uyadinga ukukhululwa kuyadinga ukuthi kwenziwe i-deliverance kuyadepend ukuthi uhlobo olunjani lwesiqalekiso oluphila phezu kwakho uma kuukuthi wena okay isiqalekiso sakusime kanje uxabene nabantu bakhulumizwe akuyohlalwa phansi ukubuyisana nalabo bantu wena uyodlala indima yakho asithi nje nakho mhlawumbe omunye uzobuza athi hey mina makuthiwa ke ngiyoxolisa kuloya muntu akangixoleli ngenze njani cha uma uyoxolisa udlala indima yakho awudlala indima yomunye umuntu udlala indima uma uthe ngiyaxolisa uwasha izandla uma athi akakuxoleli sokwakhe lokho uyayibo yingakho uma ukholwa kahle umzalwane isiqalekiso sihlali kuwe ngoba umuntu makuqalekisa nomuntu ongakholwa makuqalekisa aphoze isiqalekiso noma izwi elisiqalekisa empilweni yakho isiqalekiso sithi uma siza kwesishintshe endleleni sibe isibusiso uma umzalwane asihlale isiqalekiso kunabantu abangena ekukholweni baqalekisiwe so kwabiza ukuthi ukuze bakwazi ukuba indlela yabo ibe yinhle ayiqashulwe leziqalekiso empilweni yakho so lento ekuthiwa word curse ingozi ngoba hey makwe kwakhulunywa man of God ngake tshenwa yimi mina makuke kwakhulunywa nje abanye kwakhulunywa namhlanje abanye uyazi ukuthi abathakathi bahlukene baba uyingozi umuntu othakatha ngomlomo nangenhliziyo ungcono umuntu othakatha ngomuthi uyingozi umuntu othakatha nenhliziyo nangomlomo ngoba lithi iBhayibheli la olimini la ulimi luyingozi luncane luyisithe esincane kodwa yayi okusho ukuthi yingakho ulimi lu dangerous isitho esincane esicashile kodwa make wakhuluma kuyenzekile yingakho akathi obhala kahle ukufa nokuphila kusemandleni ulimi nabalithanda bayakudla izithelo zakhe so ngifuna ukusho ukuthi mina lento ye word curse isiqalekiso esikhulunywayo phezu komuntu aphile umuntu aphile ahambe aneqalekiso uthola ukuthi omunye uba namabhadi omunye uba nani uyayibona le nto le isiqalekiso esiphila ku phezu kwakho masingena kulesi sesithathu yes lesi sesithathu baba i-occult leso siqalekiso leso isiqalekiso oyilandela wena sona ngokuthi uyokhothama kwamanye ama-altar hayi angike ngikhulume ke lesi ngesibindi kuso ngoba lesi sithinta uSathane eqobo lwakhe sifaka uSathane uzwane esweni leso siqalekiso isiqalekiso silande enyangeni baba nasezangomeni
phela laba bantu abadumisa uNkulunkulu noma bangasho bona kodwa kahle kahle imisebenzi yabo abayenzayo iphambene noNkulunkulu. So njengoba iphambene one baba ngifuna ukukhuluma ngalento le yiyo le ngifuna ukukhuluma ngayo kakhulu. Usilanda kanjani? Angithi uyabona lapha eindumbeni zabantu kunemithetho yakhona baba oyigcinayo. Awungeni nje endumbeni nezicathulo baba. Uyishiye kunemithetho yakhona oyenzayo lapha ya. Usilanda kanjani lezo ngokuthi uhamba uye enyangeni uthi mhlambe nawe uyofuna usizo phela kade awazi ukuthi wena soyenza into ephambene noNkulunkulu. Into oyenza wenza njani? Uyahamba uyongena lapha uma ufika lapha kayimbadada zethayi. Kayimbadada afika ungene phakathi akubuza ubani igama lakho nesibongo. Afike usho ukuthi hayi ngusibani bani ngakabani. Asuka uyimbadada ezela kulesigodlo sakhe. Noma kulomsamo wakhe noma kulento akhuluma nayo ongayena uNkulunkulu athi nangu sibani bani wakabani usikhona la. Omunye okunaka izangoma uma zizobhula izangoma abanye basebenzisa izinhlolo omunye uyakubuza ubani igama lakho right umtshele bese ubamba izinhlolo athi nangu sibani bani ubiza igama lakho kulezi zinto. Ngalesikhathi igama lakho abiza igama lakho kulezi zinto kwelika moya automatically igama lakho liya register esigodlweni sobumnyama. Angithi uphethe imali wena? Le mali oyiphethe awumnike esandleni. Why ungamnike esandleni le mali? Angithi uyibekela wena phansi uyayibeka phansi imali. Ngalesikhathi ukuyibeka phansi is a sign of signature. Usho ukuthi impela ngiyajoyina. Ingakho noma ugogo baba awushayela isignature kumane ungakwazi ukusayina umane ushaya isiphambano. Ngoba lento okuyibekela wena imali isho ukuthi impela ngiyajoyina sho ukuthi ushaya isignature balibizile igama lakho impela so uyasayina nawe. Uyaphuma wena uphuma lapha uphethe amakhathakhatha. Kuyingozi kuya lama kuyingozi lapha ya. Uphethe amakhathakhatha wena njalo wena njengoba kubiza igama lakho mawuthola imali ucabanga inyanga. Kunabantu baba abaphilela izinyanga. Abanye ngoba ngikhuluma nezikwenete ezinzima kabi kodwa abasizakalanga. Ipainful leyo nto leyo. Abaphilela ukuthi mathola imali ucabanga inyanga, mathola imali ucabanga isangoma, ucabanga ungayobhula ukuthi uphethwe ikhanda, akekho umuntu elingamphathi ikhanda. So ngayofuna yazi ukuthi umprofeti omkhulu empilweni yakho ubani? Uwe. Uyabo? Ungazi uyobuza wena ukuthi ikhanda likuphatheleni ngathi kade asiphathwa yinamakhanda. Siyagula sonke nje kuyasifica ukugula. Kuyasifica ukugula futhi kudlule. Yes. Uyabo? So kunabantu abathunjiwe baba. Ngizocela ungikhumbuze baba ngifuna ukuvala ngale yabantu. Okay. Ukuthi kuyingozi kanjani kuyicommit noma nobani. Ya ngifuna ukuvala ngayo. Last time asikhulumanga leyo ke but manje asingene kuyona manje singaze sikhona. So ngifuna ukusho bazalwane ukuthi kuyingozi empilweni ukuyihlanganisa noma nobani. Ngoba ngifuna ukukuvezelana imfihlo. uNkulunkulu mafuna ukusebenza man of God. Usebenza ngomuntu. Usathane futhi mafuna ukusebenza usebenza ngomuntu. So amadimoni ayayazi imfihlo noma usathane uyayazi imfihlo ekubantu. Nento enamandla. Ngifuna ukusiza loya naloya ongilalelayo. Uyayazi usathane uyazi ukuthi uNkulunkulu kuze uphumelele hlangana nomuntu. NoSathane futhi uyazi ukuthi kuze ungaphumeleli hlangana nomuntu. So into eyingozi kakhulu empilweni man of God akahanjwa noma nobani. Ngifuna ukukhuluma nangeyinhlobo zabantu. Empilweni akahanjwa noma nobani. Into nje yokuqala ngisakhuluma ngalento yabantu. USathane mafuna ukukushaya empilweni kwesinye isikhathi akakushaya ngamadimoni. Kodwa ukushaya ngabantu. Ukushaya kanjani ngabantu? Uyazi ukuthi umuntu ukuze afike la afuna ukufika khona fanele ahlangane nomuntu. So into ayenza uSathane uvela kuphambanise nabantu. Ukuphambanisa kanjani nabantu? Ukuphambanisa kanje wenza ukuthi abantu ekufanele babe sempilweni yakho bangabi khona. Bese uthi laba abangadingeki kube yibo nabo. Okusho ukuthi empilweni once wagcina abantu abangadingeki
abanye bake babona uSathane kade akunaSathane Yeah. kade inkinga abantu Yeah. abayicommit nabo Yeah. umuntu empilweni unabantu bohambo lwakhe akuhanjwa noma nobani ukuthi umuntu wegazi lakho ukuthi umuntu umngani wakho akusho ukuthi umuntu ohambo lwakho mhlawumbe omunye uzobuza ukuthi awumprofeti how to find the people of your journey ubathola kanjani abantu bohambo lwakho uyabona abantu bohambo lwakho ngeke uzubathola ungakayitholi wena Eish. ukuze uthole abantu bohambo lwakho Kumele uqala uyithole ukuthi ume kuphi uyapi lento yokuzazi wena ukuthi ume kuphi uyapi yokwenza ukuthi ungayihlanganisi noma nobani Yeah. ngoba uSathane baba kunabantu abayingozi empilweni ngokuthi uma uke wayihlanganisa nabo izinto zakho zizovaleka kufana nalento man of God ukuhamba ulala nje Eish. uhamba ulala noma nobani ku dangerous ngoba ku spiritual lento yokulala nabantu ngoba omunye umuntu lithi iBhayibheli uma uhlangene nesifebe umzimba munye kanye nazo okusho ukuthi wena mawumuntu wesifazana ungafebi kodwa uyihlanganisa nendoda efebayo umzimba munye kanye nayo vele uzohamba kulandela ama spirit le angabusisekile uyazi uma ulala nomuntu uthatha ama spirit akho umuntu so ngalesikhathi ulala nomuntu into eyenzakala uthatha imimoya yakhe ngalesikhathi uthatha imimoya yakhe uyayifaka kulo muntu uthi seniphila entweni eyodwa yini indaba wayihlanganisa nabantu engafanele uhlangane nabo Eish. so kuyingozi naloko sokukhuluma kwenye episode ngelinye ilanga lokho ke ukuthi kuyingozi kanjani sisazoyithinta le ama relationship kwi episode elandelayo ukuthi uthini uNkulunkulu ngalento yama relationship siphila kanjani uma sikholwa kwi relationship like yemshado kanje lo. yes imshado yes imshado so thinta yonke inhlobo yama relationship Maybe ungasibhaza nje nangayo. na phela just ukubhaza nje angithi phela lento yothando man of God ihlukene ka4 Okay. yeah uthando lihlukene ka4 lento yama relationship Okay. one relationship number 1 kunothando olubizwa ukuthi uagapa agapa uthando olunjani lolo uthando olubetween umuntu noNkulunkulu Yeah. athi obhala kahle ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela okusho ukuthi uthando loNkulunkulu aliveze kumuntu uthando oluphakathi komuntu noNkulunkulu Yeah. bese uthando number 2 lubizwa ukuthiwa ufile lolo uthando oluphakathi kwabazalwane Okay. athi obhala kahle ozonda umzalwane kungumbulalo akukho mbulalo nokuphila okuphakathi akekho umuntu ongathi uthanda uNkulunkulu anyanya umakhelwane wakhe angamthanda kanjani umuntu angamazi ahle lo muntu ambonayo ufile uthando oluphakathi kwabazalwane all include nabomakhelwane yes so ingakho iBhayibheli lithi thandanani bazalwane ngeinhliziyo ngoba abazalwane ba pretendana And thanda umakhelwane wakho. yes so sithanda umakhelwane njengoba uyithanda wena so sisazoyikhuluma nale kakhulu ngelinye ilanga mase singena kuyo deep leyo kuthandana kwabazalwane Okay. olunye uphawu lolo likhombisa ukuthi umzalwane wangampela olunye lweyimpawu nokubekezela olunye lweyithelo zikamoya bese uba khona uthando number 3 olubizwa ukuthi ustoch Okay. uthando oluphakathi kwengane nomzali yes uthando oluphakathi kwengane nani nomzali uyabona wena uthando othanda ngalo izingane zakho alifani nothando othanda ngalo nje abanye abantu Yeah. uthando loluphakathi kwani any relationship le bese uba khona uthando number 4 olubizwa ukuthiwa ueros Okay. ueros uthando oluphakathi kwendoda nomfazi Okay. yes sizokhuluma nalo ngelinye ilanga but nje bengithinta nje ngibatshela ngibakhomba bazi ukuthi hayi sizobuya nezinye izinto ezinamandla Wasibhaza ngempela kakhulukazi lolu lokuthandana kwendoda nomfazi sizawungena kulo nani phela amadoda amaningi vele amanye aconfusekile baba Ngiyayithanda le ukuthi konke lolu hlobo lothando lubalile alukho livelile between kokuthandana kwendoda nendoda. alukho lolo baba lo umoya lo sukungena baba umoya nje kaSathane lo sukungena abantu uNkulunkulu akakaze athi indoda ithanda nenye indoda umoya loyo sizokhuluma nawo futhi ngelilanga umoya obusisibhuti nalento ukuthi indoda ifaka icici ngapha indoda kodwa ifaka amacici sizoyikhuluma le ngoba leyo kufaka icici ka left isho ukuthi wena we drug addict lento yokufaka icici ka right isho ukuthi uyinduna yabafazi usisibhuti
unomoya obutabani nespirit sobutabani ngoba yikho indoda engafaka icici indoda sizokukhuluma ngelinye ilanga lo abanye bawafaka la nasemakhaleni abanye ama-spirit nje lawo angekho right. Yes, so-ke bengisasho-ke man of God ukuthi lapho uyayilanda lezi iqalekiso ngokuthi uyokhothama lapha kwamanye ama-altar. Mhlambe mfundisi ake siphuthume la mhlambe before sivala, no problem, sibuke nje izinto embalwa, ngiyabahlephulela nje abazali, ngiyababhaza nje abazalwane. Sibuke izinto mhlambe ezivimbela umzalwane ukuthi angakhule enkosini. Kunabazalwane kade bakholwa kodwa balo banjalo. Yes, uyabo umuntu uyabuka lo muntu uyikholo lidala kodwa hayi akashintshe. Kunezinto ke ezimbalwa ezivimbela umzalwane ukuthi angakhule enkosini. Yini yokuqala? Mina ke ngikhuluma ilanguage yale ngakithi, ngivele ngithi uyisidindi nje somuntu. Ya uyisidindi nje, umuntu ongashintshi uyisidindi. Ya umile umqopho ubona ukuthi hayi inkunzi le ufele bani. Ya so uyazi enye into umfundisi ngelanga sazokhuluma ngepride. Ukuthi pride ingozi idemonic, impakamo. Bonke abantu abanempakamo banophawu kaSathane lona. Futhi wonke umuntu onempakamo unoSathane baba. Unjani uma uphakeme unoSathane, uma une pride nje ngoba lento iyaxabanisa uSathane noNkulunkulu ipride. So ipride idemonic ngoba uma une pride baba ukwazi ukuxolisa. Ngoba ipride ikutshela ukuthi uyazehlisa. Uma une pride awukwazi wena, awufuni ukuzwa ngomunye umuntu. Uhlezi wena ufuna ukuthi bezwa wena. Uma ngakakhuluma wena uzwa kahle ngoba une pride, unempakamo, unomoya kaSathane. So ipride mawufuna ukuhamba noNkulunkulu ibanga elide iba nomoya okuthobela. Ngeke ungahambi ibanga elide noNkulunkulu uma ukuthi uthobekile. Uma uthobekile uzohamba ibanga elide noNkulunkulu. Yes. Yes. Ake ngene kulezi zinto man of God. No problem. Okokuqala okwenza umzalwane ukuthi angakhule enkosini ukungaphenduki. Umzalwane man of God ongaphendukile akakazalwa lo muntu. Okusho ukuthi ayikho into engashintsha kuye. Ngoba ufana nomuntu nje osasesiswini ongakaphumela emhlabeni. Akakazalwa lo muntu. Ngalesikhathi uphenduka uyazalwa ngokukamoya. Ngalesikhathi uzalwa ngokukamoya kushintsha izinto eziningi, inqondo yashintsha. Ingakho obhala kahle athi ningalingisi lelizwe uyabala nje izinto eziningi athi phendukani guquke ukuze kuhlangulwe izono zenu. Azithethelelwa izono zomuntu. Yebo khona ukuthi uJesu wayithethelela izono zenu, but iprocess yensindisa into eqhubekayo baba. Akusiyo nje ukuthi wena ngoba somukela uJesu kuphela lapha, iyaqhubeka baba iprocess yensindiso. Into eqhubekayo. Into eqhubekayo. That is why ngasindiswa, ngisindisiwe, ngiyaqhubeka ngiyasindiswa. Ingakho ngengizwa abanye bathi khona sebaqedile ukukholwa ngoba kunabantu abakwazi ukuthi baqede ukukholwa abasaphila. Qeda kanjani usaphila? Hayi asimazi lo noma unezulu lakhe yini. Kodwa nje khona kunabantu abanjalo athi yena ubani umpriest ubani noma ubani bani so uqedile ukukholwa uhlala ekhaya ibaqhubeka adla izono. Hayi kunabantu izulu abalenzele kagogo wabo. Right. Uma uphendukile umzalwane kushintsha yonke into. I-direction yashintsha, ukwenza kuyashintsha, inqondo yashintsha, kushintsha yonke into, uphila empilweni entsha. Uma ungaphendukile awukwazi ukukhula. Ngoba vele nje udaba lwakho nje alukaqalwa nje. So uma umzalwane yenza njani? Phenduka. Uma uphendukile uyakwazi ukukhula enkosini ngoba uyakwazi ukumukela nezinto zenkosi. Yes. So number 2 kungasamukeli isimo. Uyabona umuntu ongasamukeli isimo akakhule enkosini. Kunezinye izimo man of God esingena kuzo noma abantu abangena kuzo ongeke uphinde wayishintsha. Kodwa idinga ukuthi zi-accept njengoba zinjalo, uphile nazo ngoba kunento engeke iphinde yashintsha. Ukuthi mina ngijubeka isandla ngeke ngikushintshe lokho. Ukuthi mina ngi-dark bone baba ngeke ngikushintshe lokho. Angimukele nje ukuthi nje kunabantu abangafuni ukumukela isimo sabanye bayiphaqula nje. Uyabo? Bayayiphaqula abanye. Manje ke
ngifuna ukusho man of God ukuthi ukungasamukeli isimo baningi abantu abasemathuneni abasemajele abanye baseyibhedlela why abahluleka ukwamukela isimo abasuke babhekene naso ngalezo sikhathi kunesinye isimo man of God temporary kunesinye isimo permanent uyayizwa leyo nto le ngeke usenze lutho so kufanele nje uma umuntu ube nawo ukubekezela baba ngoma unganakho ukubekezela ngeke so ngifuna ukuthi lento ukuthi mina utata wami wadlula emhlabeni akusinto engizoyishintsha leyo usifale kancane ungayifaka isilent ngoba manje ipick up la so yes so ke ukungasamukeli isimo kuyakwenza ukuthi ungasizakali yes kuyakwenza ukuthi ungasizakali ngoba isimo sakho sinjani awusamukeli mina ukuthi ubaba wadlula emhlabeni lokho ngeke ngikushintshe into eyenzeke ngeke ngishintshe kufanele ngiaccept there is why man of God mawubhekene nezimo zo3 xazulo kodwa kulezi zo3 uchoose one mawubhekene nesimo simukele mawubona ukuthi uyahluleka usimukela sishintshe mawubona ukuthi uyahluleka usishintsha sishiye ngoba akukho kokunye ngoba mawuhluleka ukwenza okukodwa kuloko ku3 uzohlupheka uziyofa there is why mawubhekene nenkinga sengisiza nje laba nalaba ya ukuthi mawubhekene nenkinga imukele mawuhluleka uyimukela ishintshe mawuhluleka uyishintsha ishiye ngoba empilweni kunohlobo lwabantu abaka3 kunomuntu empilweni yakho othi mawuhlangana naye awuzuzi lutho futhi awulahlekelwa lutho okusho ukuthi ukuba khona kwakhe empilweni yakho akuwenza umehluko uyabo okusho ukuthi umuntu number 1 loyo umuntu number 2 umuntu othi mawuhlangane naye uhlezi uzuza njalo empilweni yakho uhlobo lomuntu loyo umuntu number 3 umuntu othi mawuhlangane naye empilweni yakho uhlezi unjani wena uhlezi ulahlekelwa uhlobo lomuntu nalo so there is why empilweni choose ukuthi uhamba nobani umukele nesimo osuke ubhekene naso number 3 kungabi na umbono umuntu onganayo vision noma ngabe kuthi ukonze ebandleni umuntu onganayo vision onganayo umbono ngento kaNkuluNkulu akuya kakhulu enkosini ingakho phela umzalwane onemibono ngento kaNkuluNkulu uyakhula lo muntu lo ilevel yakhe iyashintsha yes noNkulunkulu umsebenza kwenye level ngoba umzalwane onembono onama vision ngezinto zenkosi yes so uma umzalwane futhi fanele ube nayo ivision ukuba nemibono kuzokusiza ukuthi wena ube umuntu okhulayo enkosini number bani enye yezinto evimbela umzalwane ukuthi angakhula enkosini kungayihlambululi kungayihlambululi ke baba kuyamenza angithi kunabantu abayingane enkosini so kubalekile ukuthi uye kumuntu vele kubalulekile lokho yes kunezinto oyanazo enkosini but kunezinto ezidinga ukuthi uye kumuntu okhulile enkosini mhlawumbe omunye uzobuza ukuthi awumfundisi ngihlambuluka kubani ngoba hey mina sengihlambuluke kubantu indaba zami ngazizwe emapulpit yes agcwala indawo yonke uma uyohlambuluka 1 uhlambuluka kumuntu othandazayo number 2 umuntu okhulile enkosini number 3 umuntu onesifuba number 4 umuntu omethembayo manje umuntu angaba nombuzo ukuthi ngizombona kanjani umuntu owenza okwazi ukwenza zonke lezi zinto lezi alright kuyenzeka esontweni la kungatrust umuntu hamba uye kunanoma imuphi umuntu ongabona ukuthi ungamethemba umuntu uyabonakala man of God umuntu okholwa nokhulile enkosini nothandazayo uyabonakala ngeke uhluleke umubona ukumbona uma kuyenzeka futhi angabi khona uma kukuthi awumethemba wena ungayi kuye there is why kufanele athi abe umuntu othandazayo okhulile enkosini omethembayo onesifuba yes uyihlambula umuntu onjani uyabona nje mina ngimhaga umuntu wesifazane ngizohaga uwife wami kungani ngamhaga umuntu wesifazane ingoba kunento eyake yenzeka kimi ngahaga intombazana uma ngiqeda ukuyoshumayela kwenye indawo ngathintwa amabele yayo so nganganaka nje mina ngithe uma sengisendlini ngezwe ukuthi le nto ngithinte kamnandi yabo so ngafisa ngathi ngangiphinda le nto ngithintile uyabo ngase ngifila sengazathi lo sisi ngiyamthanda kade angimthandi inkinga usathana ngifakela inkanuko so nje umamhaga angimhaga umuntu wesifazane umuntu engizomhaga uwife ngimane ngimxhawule manje mayizokhaka wenza njani
hayi ngivele nje ngigobe baba ngilula isandla ngiyalivikela lelo side baba yes angisho ukuthi ku wrong kodwa mina TJ angikwenzi ngoba ngiyazi ukuthi kimi isinqumo sami ngiyazi ukuthi kuyingozi kumhlawumbe abanye kungabasiza ukuthi ngibuke umunye like mhlawumbe uqhamuka uyagijima uzakujabulela iyenzeka into enjalo mina ngitwin mina nentombazana so njoba ngitwin nento usho twin sister ayingakhe ngisho sister ngikwazi ukubatshela ngiyabatshela ukuthi angihakwa mina yes kodwa phela usisi wakho phela ukwazi ukwenza yes usisi wami kodwa ngenxa yale yanto eyenzeka kimi so akangihagi nje umuntu wesifazane ngihagana nomuntu wesilisa kuphela omunye umuntu engizomhaga wife wami yes ba okay so ezinye zezinto zingezami hayi abanye abantu yes so ke enye into ukuyihlambulula kubalulekile ngoba uNkulunkulu usebenza ngenhliziyo ngalesikhathi uyihlambulula ufana nje umuntu ogezayo uyabo ingakhathi obhala kahle uMedu babusiswa banenhliziyo ehlanzekile ngoba bombona uNkulunkulu athi obhala kahle kwiZakha 28 verse 13 ofihla iphambeko zakhe akayi kuphumelela kodwa oyivumayo bese uyayishiya othola leyo nto imisiwe ngeke uyishintshe ba azathi omunye vumani izona omunye komunye nikhulekela nokuze niphulukise azathi omunye uma nizivuma izono zenu uthembekile futhi ulungile ukuba nithethele izona futhi anihlambule ukho konke okungalungi kwenu azathi ku 1 John chapter 1 verse chapter 3 verse 3 if I'm not mistaken lithi bonke abanalo lelo themba ihlambulula impela ngoba nayo ihlambulukile shuthi inhlambuluko ibalekile uyathanda noma uthanda ngoba mawuphila impilo yokungayihlambula umzalwane ubayiqile ngoba ufika uyenza izinto ubuzozenza holy la bonke abanethembe linjalo bayayihlambulula impela uyabo so inhlambuluko ibalulekile lento yokuconfessa lento yokuyihlambulula yokuyigeza kahle kahle awusiza omunye umuntu uyisiza ngoba mawuya why ngithi uya kumuntu okhulile enkosini ingoba kunezinye izinto ezidinga ama advice ukuze ungalokho ushawa into eyodwa ngoba yena soyihambile indlela uyazazi izinto ezingaba ingozi kuwe so uzokutshela ukuthi ndodana noma ndodakazi ukuze lento ingakuphindi gwema ukuthi uthola uma uyihlambulula uthola ama advice azokukhulisa so kuyihlambulula kuyamenza umzalwane ukuthi enze njani akhule kuphi enkosini man of God enye yezinto kungawulalela umoya umuntu ongawulalela umoya akakhulu enkosini so there is why mawuyikholwa uyazi umoya ukuthi umuntu kodwa ongana umzimba so umoya umuntu ingakho unezimilo ezikhombisa ukuthi umuntu umoya ongcwele uyathanda umoya ongcwele uyakwazi umoya ongcwele unezimilo nje ezikhombisa ukuthi umuntu lo uyabo so umoya ongcwele uyacunuka uyathanda umoya ongcwele umoya ongcwele uyacunuka ngoba azathi obhala ningamcima umoya enabe kuphawu ngaye ningamdabuki ngoba umoya umuntu uyabuzwa na ubuhlungu so ngalesikhathi wenza izinto uyadabuka ongakuthi abe buhlungu ukuthi azakushiya usale wedwa uyayibona lo nto ezinye izinto awuyifundiswa ubani kodwa uyifundiswa umoya azathi uma sefikile yena onoholela kulo lonke iqiniso uma sefikile yena ezinye izinto awuyifundiswa umfundisi kodwa uyifundiswa umoya ongcwele uma umzalwane unomoya ongcwele ezinye izinto awutshelwa abantu kodwa utshelwa umoya ukuthi lokho kufanele ngikwenze lokho kufanele ngikwenze kufanele ngikhulume kanje kufanele ngingakhulumi kanje kufanele ngigqoke kanje kufanele ngingagqoki kanje ukutshelwa umoya lokho ezinye zezinto mawungasizakele uzohamba ufonya nje imadoda ngoba mawungasizakele nje uphila imbudane yempilo right bese kuba ke ukusalela emuva uyabona ukusalela emuva always wena kwenziwa izinto zokukholwa umzalwane usalela emuva awuhlanganyeni nabanye abazalwane awukhule enkosini ngoba njalo uhlezi ubuza ingakho isikhathi esiningi abantu abasalela emuva banawo ukuhleba kakhulu banakho ukuhleba banolimi uyazi ukuthi yini ukuhleba ukuhleba ukukhuluma kabi ngomuntu engekho uqamba amanga ongakuthi ungasabi kumtshela sakhona phela umuntu mahleba unespirit samanga ukuhleba kuhamba namanga phakathi yini ukuhleba ukuqamba amanga noma ukukhuluma kabi ngomuntu engekho uqamba amanga ongakuthi ungasabi kumtshela sobhekene naye omunye nje uma ungakuthi
makathi ukukhuluma ngoba uthi ngicela simbiza ngathi hayi cha bekungidlalela ngoba uyazi ukuthi uyahleba phela vele uyazizwa naye uyazizwa na ukuthi lento ayikhulumayo ayikho ngoba uyayinonga lento ukuze kulomuntu izwakali yiyo uyayibona so ukusalela emuva kuyamenza umzalwane angakhuli enkosini nokungadlulisi ukungadlulisi kuyamvimba futhi umuntu mina ziningi izinto ezenzeke ezangilimaza empilweni but ukudlulisa kwangisiza ukuthi ngiqhubekele phambili nempilo ngoba ukungadlulisi kunabantu ababanjwa ama-past ukuze uyabona ukwazi ukucabanga ngephambili ucabanga ngezinto ezemuva ngoba ingqondo yakho always wena iku-2024 fanele wena ucabanga ngezinto ekufanele zenze wena ingqondo yakho isemuva ingqondo ayikwazi ukucabanga izinto eziwu-2 ngesikhathi esisodwa so babanjwe iphasi engifuna ukuya ngasekuvaleni yes enye into kungaxoleli baba uma uxolela baba usiza omunye umuntu uyisiza wena kanjani uma ubamba igquba kulimali lomuntu ombambela igqubu kodwa kulimala wena obamba igqubu ayikho into ebuhlungu nje ukuthi ucabanga umuntu ongacabangi nangawe yena umnandi ngapha uyagroova ngapha wena ulokhu isicamelo simanzi inyembezi ucabanga nomuntu ongenandaba nawe so kubalulekile ukuthi ufunda ukuxolela uyixolele nawe mfundisi wami sesifike ngasekugcineni yes ba nxa isikhathi sihlezi siphoxa nje before sizothi hayi ke manje sesiyayivala yes ngingathanda ukusho ukuthi sibonge ngokuza kwakho yes ba nokuthatha isikhathi sakho uze lapha kithi yes ba sikhulumisane nawe yes ba mhlawumbe imapha amazwi angabasenhlizweni yakho ngihlezi ngithanda ukuthi mangisuke nginomuntu kaNkulunkulu la ngikwazi ukuthi ngingawuvala umnyango wokukhulekela abantu yes baba ababukayo ngiyazi abanye izimo ezihlukahlukene ngoba sibukwana ngabantu ngisho abangamamukela uJesu yes baba abamamukela khona la yes so ngithanda ukuthi mangisuke kune guest umuntu kaNkulunkulu enze even umkhuleko wokwamukela uJesu kanjalo futhi nokumkhulekela nje ukukhulekele emndeni yonke esibukelayo kuzo zonke izinto abahlangabezana nazo so ke ngiyathanda ukusho ukuthi siyabonga kakhulu ngokuza kwakho mhlawumbe amazwi akho okugcina mfundisi and then bese ke sizoya ekukhulekeleni abantu bakaNkulunkulu yes baba amazwi okugcina engawasho yes awuqondelise lapha engawasho ukuthi abantu abakholwa abakholwa abantu bangayithambisi ngoba isikhathi esiphila kuso siphile esikhathini esinzima kakhulu la khona abantu kufanele amakholwa anyusa amasokisi abangakholwa baphenduke bathatha uJesu ngoba siphila kwi-extra time esikhathini esengeziwe so ngiyafisa ukuthi kulaba mhlawumbe abakamthatha uJesu bamthatha uJesu laba mhlawumbe kade sebadonsela emuva inyawo abazama ukuvuka ngoba uthi uMika ungathokozi ngami sithi asamangwele ngoba ngizovuka la ngihlezi ebumnyameni uJehova uzoba ukukhanya kwami lapho oshayeke khona indaba yakhe ayiphelelanga khona uma uthatha uJesu ukholo kukhona ukusengenzeka empilweni yakho so ingakho ngithi ke bazalwane qhubekani nikhole ngeqiniso nimkhonza uNkulunkulu uzonenzela imangaliso uzonenzela umehluko so nje ngizoyibiza inombolo yami mhlawumbe mfundisi angiqale ngokubiza inombolo bese ngiyakhuleka baba okay no problem noma yini yes ake ngibiza i-cellphone number yami mhlawumbe ngitholakala kuyo mhlawumbe ngabe unombuzo ngenze kudinga usizo ngoba ngumuntu osiza abantu kakhulu uzofona kule nombolo udinge usizo noma ngabe ukuphi ngiyafika la ukhona noma wena ufike lapha engikhona khona inombolo yami ke njengomprofeti uTJ ibizeka kanje ithi 071 531 7062 okugcina 071 531 7062 iloko inambolo engitholakala kuyo uyawathatha uyafona kuleyo nombolo ukuze uthole usizo mhlawumbe mfundisi asiyemthandazweni ba okay ba yes ake ngikhuleke mhlawumbe ngikhulekele nje ngikhuleke izimo zonke nabantu
egameni likaJesu. Baba, egameni likaJesu. Yes, Lord. Baba ophilayo, baba onamandla. Thank you, Jesus. Ngiyakhuleka baba egameni likaJesu, izizwe ngezizwe emhlabeni wonke baba, ngiyakhuleka emagumbini amane omhlaba. Baba wethu onamandla, siphila baba esikhathini la khona khona abantu bacindezelekile. Siphile esikhathini la khona khona abantu sebazamile ngapha nangapha usiza balitholi. Kodwa baba, njengomprofeti wakho ngiyathandaza phezu kwempilo zabo egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Abanye uNkulunkulu wethu onamandla bayagula, bagulela ezibhedlela, abanye basemajele, abanye baba bagulela emakhaya. Baba, ngiyathandaza egameni likaJesu baba, ngilulela isandla sakho baba esinamandla phezu kwabo abagulayo, mabaphile, abafuna imisebenzi mabayifumane. Baba wethu onamandla, ababoshwe yimimoya yobumnyama mabakhululwe egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Baba, sikhulekela abantu bonke emhlabeni wonke, basize baba bakhulule ngegama likaJesu waseNazaretha. Uthe baba like elinye igama babe siyosinda ngalo, igama lakho lona lodwa, athi obhala kahle obalekela kulo uyalondeka. Baba wethu onamandla, siyathandaza, siyanyuka baba, sinyukele entabeni yakho neSouth Africa yonke egameni likaJesu waseNazaretha. Ngoba sinyukela baba entabeni yakho, ngoba uthe baba entabeni yakho yila okubonelwa khona. Baba wethu onamandla, bonelela, ungenelele baba eyimeni emisebenzini abasebenzayo, ngenelela kuma families baba ababanjwe iqalekiso, ababanjwe baba yimimoya ehlukeneyo. Basize baba, ubakhulula abantwana bakho, ubenzela umusa ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngiyazi baba abanye abanasi isixazululo, abanayo isolution, kodwa baba wena ungumlamuleli egameni likaJesu. Balamulele, ubalwele abanye baseyimpini baba zemindeni baba, basize ngegama likaJesu. Abanye baba baseyimpini baba emisebenzini, balwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Basize baba abantwana bakho, ngoba wena uNkulunkulu oyindoda yempi, uNkulunkulu wena baba othi mawuvula iminyango ayivalwa umuntu. Baba wethu onamandla, unguJehova Mikadishkem. Baba, ngiyathandaza egameni likaJesu, qhubeka baba wenza umusa phezu kwabantwana bakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Qhubeka baba ubasize, ubakhulule abantwana bakhe emakhaya ngegama nangegazi likaJesu waseNazaretha, kuze kube manje naphakade. Amen and amen. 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 Thank you so much mfundisi. Hallelujah. Namba yakho sishile vele ne? Yes baba. Siyabonga kakhulu man of God. Yes. Bantwana basekhaya siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine nakuso lesi sikhathi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngicela ukwenza nje nazi imemezelo ezimbalwa. Niyazi nani siqalile isukile. Ngicela ukuthi nilinothe lolusuku. Mhla ka-25 October. 25 October niyazazi inkonzo zethu zamnyaka yonke. 25 October inkonzo yethu ya this year 2025 ayizukuba ke ngomgqibelo njengenjwayelo. Inkonzo yethu ya this year izoqala ngolwesihlanu iyophela ngomgqibelo late. So Friday ntambama iyasuka. Friday ntambama siyangena siyivala mhlawumbe ngo-12 ebusuku, and then ekuseni siyahamba siyokhuleka ngo-6, and then ngo-10 inkonzo yamandla, inkonzo yomlilo iyangena. So bafowethu ngiyanicela, please note this date. Ngilisho nje kusasemanje ukuze nizokwazi ukuhlela kahle izinto zoma transport zonke lezi zinto lezi. Mhla ka-25 October, the last Saturday of October 25 inkonzo, kodwa sizoqala ukungena ngomhla ka-24 October kuyobe kuyi-Friday ntambama siyangena. So ke ngithi ake ngisiveze manje kusase early lesi simemo. From 24 October ntambama ngo-6 iyaqala inkonzo. Masivuka ekuseni akuzukuba yi-6 to 6. Sizongena nje ntambama ngomhla ka-24, mhlambe siyoyivala lapha ngo-11. Sihamba siyoresta ngo-6 ntambama
I mean ngo-6 ekuseni siyavuka siyakhuleka, and then ngo-10 iyaqala inkonzo yomlilo, inkonzo yamandla. Lobe likhona ikhehla indoda kaNkulunkulu eyobe isuka le KZN, ubaba uBishop uChiliza, indoda esuka lapha umzukulu wekhehla uJob Chiliza izobe khona inkonzo yamandla. Bazalwane bami, ngiyanicela ukuthi nilethe abagulayo, lethe yo noma ngabe yini, ayikho into uNkulunkulu engamehlulayo. Kukhona indoda kaNkulunkulu ehamba namandla amangalisayo. So ngiyanicela ukuthi silungiselele lolu suku. Ngimemezela kusase early kusekhona manje. Uzobe khona naye umfundisi uXaba, bamazi abaningi. So sobe sinayo bazalwane bami inkonzo le ezobe sinayo, izoba i-conference this year. So ngithi kumemezela, siyeze eThekwini, siyeze Eastern Cape, siyeze eCape Town, siyeza zonke lezi ndawo bazalwane bami, asiwavezela amandla. Now it's time. If you want to reach out to us, 0788 417 844. Mhlawumbe ufuna ukupartnerisha nathi kuyo le ministry yethu, feel free, 0788 417 844, or i-account number yethu 1226725 Capitec Bank, ukuze senze lo msebenzi kaNkulunkulu ube impumelelo. Ukuze ube impumelelo, ithemba nina mina ngani lo msebenzi kaNkulunkulu uyoqhubeka njalo. uNkulunkulu kanibusise, anigcine, aniphe ukuphila, anikhusele njalo. Amen. Amen. Mfundisi, Siyabonga baba. Yo. Hayi. Setshenziwe. Ophela sengizakhudla nesibhoko sami. Hey. Setshenziwe baba. So lele mfowethu